Guys, everyone's New Year resolution is to start gym and make money. And that is where Pocket Broker comes in. Pocket Broker is a trading platform that is so beginner friendly. You can literally copy trade from professionals. You simply choose a trader that you will copy from the leaderboard and set your limits, and their trades will be copied automatically. Oh, Pocket Broker also gives you trading signals that are ready to use for you to make money easily. And the coolest thing, the withdrawals are 0% withdrawal fee, and they are just 2 clicks away. You get 30 plus indicators, multiple charts, and you have access to 130 plus assets, forex, stocks, crypto, trading 24/7. Let me stop talking and start making money. Yes, I've just won a trade. Guys, you can also be happy like me and make money for yourself. Click the link on my description or in my pinned comment and register your account on Pocket Broker. Make sure you use my promo code THANDO2026 for an extra bonus on your first deposit. Guys, the coolest thing with Pocket Broker, there is no account verification required in order to start trading. Make sure you start earning right now. What are you waiting for? Let me continue make money and you can continue watch the video. Hayi uyehlula umjova wami. Awu madoda, awunasonyaka enomusha kanti. Angihlangana indaba zonyaka omusha. Awukazi umbona Nomayeza. Ayilutho sodoba uNomayeza kade ngamgcina. Yazi uNomayeza ulokuhamba ngomhla ka1 December. Ulokuhamba kwethi lezi zinto zabo Beach Fest Ntontoni. Ukuze kuzobe namhlanje akakabuyi. Yo, I'm sorry to say sodoba. Maningi amathuba ukuthi abuye semithi lo muntu umloka ehamba mhla ka1 December. Hayi ke lo mithi sile uyolazi izulu ngalelo langa. Hayi kumuntu omithi siNomayeza. Hayi kulungile sodoba ima uyapi? Waphatha amakhula box ko January kwenze njani? Oh, hayi indaba cool box sodoba ngayichaza le. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe uyitshethi khona izinto la serious hayi ngiyiphathela ikabishi. Ngenzethi ngoba yabona kwazi kwafa nocool box. Anoyigadi into eniphatha ima la fresh kanje Paul uthenge ulwethini. Elase ulwethi. Hayi lutho ngilithenge komama ngale emgaqweni ngingayithatha aphi imali esewulwethi kunzima kanje. Makwenze ukubona Nomayeza ungitshene. Ngiyamfuna ungitshene. Okay sodoba ugunde kodwa muthola isikhathi. Hayi yoba sodoba yoba. Angishintshe nendlela angimthembi baba. Wase wamubi wena ufana nempele yokuthakatha. Ayikho into ebuhlungu njengokuba mombe. Uthola ukuthi umumbe ngale ndlela ukuthi abantu bonke bayakujaja bayakusisa. Lapho uthola ukuthi Thembekile kwakuhle ngakubona. Awungitshena awukazi umbona Nomayeza. Hayi sibi angikaze ngimbone. Ngihamba ngibhekana noNomayeza. Phelile manje inyanga sesigamanxile manje kuJanuary. Hayi kodwa vese bengifuna ukukubona ke mina sikhohle ngoNomayeza. Ungiboneleni manje? Ingane ziyangena manje esikoleni ngizocela info eyingane. Hayi. Ingane zalo indaba ungahamba uyofuna leyo mali yengane kokulukhuzana ukhala bomgeza. Wabaleka nje wayegoli. Le ingane zeni nobabili yaba nje bakwamawele unelakho unelakhe usungamthengela kumfowenu. Lalela la angihlangani nalezo ngane mina. Ingane engihlangana nayo mina ile ngiyazi ukuthi eyami ekuyiyona engibheka njengamanje ngifuna uNomayeza. Wena ngifuna ungitshele ngale zakho. Nalezithengela ke info ezakho nawe. Cela info eyingane. Wena usubungijwayela ka usafuna ukushaya ngezulu khona uzongazi. Ubana fane ngoko. Ubana fane ngoko. Ubana fane ngoko. Hey ubana fane ngoko. It's ubana fane ngoko. Ubana fane ngoko. Ubana fane ngoko. Hey ubana fane ngoko. Ubana fane ngoko. Ubana fane ngoko. Ubana fane ngoko. Sihambe kamakelane. Yakholo mingoma.
ngithi sanibonani nongomadaphutaka awuye yakolo mingo ngoma yami mezi ngoma kaze uphuma lapho noma yeza hawu sanibona ba oya unjani ya isikhona hey mhlonishwa nginenkinga la anginayo imali makuthi uze ngemali ngizocela ukulahla itshele entaba baba ngafa kuphiswa itshele ntaba ngiqala nokukwazi nje angikwazi nokwazi into ozongazisa yona nje ngakuthi uphise usufuna uzobhosha la kwami uyeke yonke leminye imizi le ufuna uzobhosha la cha hayi ngoba naku ngikuthatha kancane emhlonishwa kodwa yonke lemizi le ivali wona muze ngubone lovuliwe amawindi lo nalesicapho singale sivuliwe kwakubi ngiyacela ungisize inkosi yami sengaze konakala mhlawumbe okunye sesiyokuchaza sengibuya ngaphakathi ngizokuvumela nje tshele thina nta lapha ngiyabonga inkosi yami ukwenza isiqiniseko ukuthi uyaflasha lapho akubona lo wangonye lo bia hayi akekho kodwa uzongibona wena mayeza wena mayeza udoda imuni manje lo wenzayo noma yeza ngikhuluma nawe uphuma yo hayi ngiyalinga lalela noma yeza awuyeka konke lo msangano wenzayo noma yeza awungiphendula umbuzo wami ngiyakubuza uphuma phi angithi baba kade bekade ngigunywe inyoka ungazosangana wena ayikho inyoka engagwinya kusukela ngomhla ka1 December lo hamba ngawo wena uthi uya ku beach festival ukuyima uzobuya namhlanje angithi baba kade ngihambile ngeke beach fest ngathi mangingena emanzini abese yangigwinya inyoka bekade ngithwasa nje phansi kwamanzi kanti vele uyazi ukuthi bengivele nginenkinga ukuthi bekufunala ukuthi ngithwase vele ingihlanze nje namhlanje kuseni baba ubuthwasa wena lalela uma ukuthi ubuthwasa ngempela ngitshene ke njengamanje ngihlolele njengamanje baba yebo makhosi baba bathi mele ukuthi uyeke lento yakho yezulu uyangidakela batshele nabo bangidakela ayikho leyo nto umsangana loyo hawu baba ungasho kanjani ngizovela ngilishayela kuwena khona uzongibona lalela wonke lo msangano lo hamba ususa lapha endlini ho kanti uyahlanya kodwa baba kwenziwa kanjani hayibo wena umenze wani ukugolo kuphubeni phuza le kade ukhona ngaphansi kwamanzi kanjani baba emanzini hayi ungaze ungandisilima ale ekhaya yini manje kwenzakalani le ndlini qhoma isitamkoko yini hayi kunomunye umuntu engamqondi la ufika uzocela itoilet ngimqondi ngempela ke lo muntu ufaka icathulo obonayo thetha labantu abasindisiwe abayigwile nejini oyibonayo uthi ngiqondi kahle ke nempandle amadlozi uyabona nje ukuthi ngazi noma impandle yenyanga yini ubuso ngathi bama bushman like tidekile nekhoma zosomatekisi lezi ezihlala imali cash up kona ngathi kuyisigwilana nje kodwa hayi ngeke heyibo ngeke baba uthi usaphila nje hayi Thokoza sorry baba manje angazi la i-tissue noma iphepha sengifuna indlu yonke hayi usho ukuthi nje ubusula ushithwe lehle ula ukashi dabe lalela angeke mina ufike ngikunike isandla wena uzongifuna ingalo yonke ngikunike ibhosho uzongifuna nenthishu akhohlwa ngeke uyithole ubona uthenze njani ungashi dabe kodwa ngo-newspaper wami angakafundi uzobona ukuthi uzokwenza njani lenze cebo baba Sonto la makwala wale webona tindo
uyothi sonke iphethe umshisi shaya i-turn around uqange dolo Hayibo, kuyavulwa phela. Hawu. Awe sister. Yeah. Ya. Hey. Hayibo, ngicela udedelele ngane ihambe igoduka. Uyazi usibiya uyagijima la emgaqweni udinwe kabi uhambe ufuna nomayeza. Sister azubarisha ngoba la sengilungisele yonke le nto leyo. Seku right yonke into khuleka. Hawu usehambile? Ya usihambile sister relax. Manje uzofika achaze athi kade yephi uDisemba wonke phela wanyamalala uDisemba uqala. Wena uyikhathaza ngobala. Yabona umfokaNtsele, sweet uNtsele. Uhleze namaqhinga yonke into uyihamba ngononina manje. Relax sister. Dedele gas phansi. Ngithi ungayifaki enkingeni into engizoyisho kuwena mfowethu ungazifaki enkingeni. Ungayimithisi lengane. Mntakama wena ukhathazeka ngobala. Relax. Sengiyisethile yonke le. Awuyimithisa ngiyakhumbula eqalisa wayimithisa yaze yaba ne miscarriage ngenxa yakho mfethu. Ngeke ngiphinde into eyodwa kabili. Ngeke khululeka sister relax. Yonke into right. Ngizokubona. Showcase. Yabona komekile ke. Hayi wangisiza mhlonishwa. Hawu. Ukuthi Awusho ke ndoda ngoba phela mina ngikwazi. Ubani ngiyaqala nokubona le ndaweni. Oh hayi. Mina umhlonishwa wami bangibiza usishebo. Ngisanda ukufika la endaweni kona. Angikakazi umuntu kangaka ngingakajwayeli. Kona nendawo enhle, inhle kakhulu indawo yenu. Manje awusho. Ayikho indawo mhlambe oyaziyo eseduze nje yokucima ukoma. Indawo efana neShibhini nje kanje. Yima yokucima ukoma. Lalela ke khululeka ngizazi zonke ukuthi ke zona azikho ituza ngithanda ukuqela nje kancane. Kodwa ngingakukhombisa khululeka. Hayi makuyokucima ukoma khululeka. Angakutshengisa. Hayi mhlonishwa ngisho ukuthi mina ngiyinsizwa phela enekhanda elisheshayo esheshayo nokubamba. Wena ungangichazela nje ukuthi ujika la usho lela unyuke noma ungangichazela amakhona ayishumi ngizofika. Uyabona nje ngoba uthi uyafika angifuni nokuthi uzuduke moya endaweni yokucima ukoma angifuni nokuthi uzuduke kodwa futhi ke lapha le ngakhona le ngicabangayo ekubuye kube nomngozi angathi ungahamba nomuntu oyazi indawo ngizokuphelezela nje khululeka Wakuyokucinywa kwa. Hayi ngizokuphelezela. Kodwa angifuni ukugqilaza manje. Sengisize kakhulu yabona into ebengithele la. Khuleka ngibhungu mina ngingagijima ngifike khona ngiphinde ngibuye siphindele futhi. Siphindile nje. Ama kwindawo ukucima kwamakhuleka asingahamba. Hayi ke ngoba kusho wena mhlonishwa wami ngothando lwakho uthi awunankinga ungiphelezela. Hayi singahamba. Sodinga iempty ngithi. Hayi ngesilidingi. Hayi ke. Sami sesobona khona. Noma yeza uqeda ukuthulela lezo impahla beka irice la. Wejanda isitimela sawoma sihamba ngcole sifana nebhari ngirivale wejanda isitimela sawoma sihamba ngcole sifana nebhari ngirivale angibele ngiriva
Yabona-ke la yona-ke indawo ucima ukoma le. Yabona zonke into zokucima ukoma idayisa la. Wakhudula iy'nyawo nje manje uma sesifika. Kuthengwa ngalana. Hayi. Kahle kahle mina ndoda phela. Angizili ukuzothenga. Ngumuntu oziqoqela amathini nje. Hawu. Amathi awukwazi ukungitshela leyo nto. Yo. Hey. Hayi lalela uba ushebo. Awukwazi ukuthi wena ufike uyoshiya amasimba lapha kwami. Bese ubuza ngitshela lamasimba ongitshela wona ukuthi wena uqoqa amathini. Uthi awufuna indawo ucima ukoma nayi nje indawo ucima ukoma. Sengabe ngazingajula kumtsintselo kwa mina manje senginuka amasimba ubhizi wena uzongitshela indaba yamathini. Hawu bafo mina ngishilo ngathi uma ungiphelezela kungothando lakho wena ushilo wathi uyathanda ukuphela. Uthi awufuna indawo ucima ukoma nayi nje indawo ucima ukoma. Ufuna ukuqoqa amathina. Awubafu ngiyaphanda. Bafu kusho wena wathi awunankinga ukungiphelezela mina ngithe ungangiphelezela ngomusa wakho. Lalela ngiyazi ukuthi uyafika la endaweni kodwa into kufanele uqale uyazi ukuthi angizwani nomuntu ongenza isiclima. Wena ungenza isiclima ngeze ngibona wena. Wena uzolala ungazi namhlanje kutshena. Oh kodwa bhuti. Zongazi uyasaphanda phela. Angisho ukuthi awangikhala uyena ungiphelezele ngothando lwakhe. Ngisho ukuthi angiphelezele mina. Uziqoqela amakopi ngiyaphanda. Ngizoswela manje umuntu ngiyaphanda. Ngoba kunabantu abafuna ubhiya bamahala kuJanuary. Singadlala abantu okumaningi kanje nalamakopi la. Noma yeza. Yebo baba. Hayithi uqedile ukupheka. Lalela uma ungiphakela mina ungiphakela irice kuphela. Angifuni ukuthi into ezongihlanganisa nento ekuthi shebo. Lo muntu okuthi ushebo ungenza isiclima. Angazi kahle futhi fanele umtshengise ukuthi ngubani. Ashisi la. Angathi ikani ke leli livuleka la. Awu. Lord. Yeah. Bhuti wami ngiyaphila. Hayi siyaphila. Bhuti wami bengicela ungiphe ikani leli musoqedile ungadeli bhuti wami. Hamba ngiqoqa amathini. Hawu, ngilivula nje manje. Hayi kanikhululeka bhuti wami angijahile. Ngikakulinda noma ngikuphelezele ukuthi uyahamba uzuqede musoqedile bese ungipha lo. Hayi. Nabo bafowabo nodade wabo la bagcwele la bonke. Mina ngoba ngiliphuza ngendlela shothi uzongiphelezela. Hayi ngizokuphelezela bhuti wami ngijahile khululeka. Ngena ngaphakathi akusekho safe manje. Ngena ngaphakathi. Lungile baba. Ngena uvale hey. Lengane ngiyathi. Hayibo. Hey, izulu lasibiya lela wema. Man lo muntu ongihambisa ibanga elide kabi kufanele athole ibhansela. Hayibo. Hey. Hayibo, wamadoda. Hey, shotho kusoto be. Hey, seqalile. Uqala nje unyaka. Hayi. Ake ngiyohlanganisa ezami itholane phezulu. Maye! We! Waze wamubi wena ufana nempele yokuthakatha
ayikho into ebuhlungu njengokuba mombe